Nginibingelele nonke babukeli emakhaya. Igama ngoSimangaliso ngokaMtshali. Uma galela gasi njengengonyama uLinda Mkhonto uNselenduna. Uma seavutshole echobeni uKhondlo uGebisa. Baye beshoke nabaziyo bathi nenkosi ayiqedwa. Bafowethu naluke lolu hlelo lenu engiyazi ukuthi niyalithanda kakhulu. Uhlelo elinilethela zonke indaba ezinhle ezenzakalayo endaweni yakithi eMtshezi. Lana ke namhlanje sibiziwe iMontoza full service njengoba sikhona khona la kulesikole kunomcimbi wegraduation for izingane zonke zase primary. So njengoba silana sizile njengethimba lezikhiphane eMtshezi njengoba sibiziwe. So njengamanje ngizocela nje ukuthi uthisha omkhulu asithathe asibeke ukuthi kahle kahle kwenzakalani la esikoleni njengoba sibona kubhizi kuphithiza ngalendlela. But before ngimnikeze ithuba ngizocela ke ukuthi ungakhohle ukuthi uyalike, uyashare, uyakhomenta kuze sizokwazi ukubona izinga lomsebenzi wethu ukuthi selikuphi, ngoba ukukhomenta wenu ikona kuzosenza ukuthi sikhuthazeke kakhulu. Siyabonga kakhulu thisha omkhulu, over to you. Ngifisa ukubonga ke ithuba engilitholayo. Mina ngiwuMazibuko uprincipal waseMontoza Full Service School. Isikole sethu siwu-inclusive education institution. Namhlanje ke bekade sinomcimbi wama-annual speech and prize giving awards ka-2025. Ilapho ke khona besihlela with the organizing committee no teaching personnel na wonke amanye ama-role players ukuthi bonke abantwana ebesinabo esikoleni, irrespective of the grade, irrespective of the phases, bonke ababe ama-high flyers kube nama-awards esibanikeza wona. We firmly believe ukuthi while si-interacta nabantwana kuma-subjects ahlukahlukene, we award them in order to enhance i-performance. Besinama-awards-ke esibesiba-awarda ngawo ama-trophy, ama-certificates. And again, kukhona ama-trophy amakhulu esinawo ama-floating trophies. We would also like to acknowledge i-support esiyithola kuma-social partners, the business people around Escort. Basponsorishile ke thina as a school, basponsorishile futhi over the past years ngoba uma sithi ama-annual speech and prize giving awards enzeka njalo ngonyaka. Basponsorishile ke to make this program a success. The list is endless kubantu aba-contributile towards the success of this session. Sibonga kakhulu ke ukubambisana nabazali, nothisha kanye nezingane kanye ne-school governing board ngoba ithi i-principle ka-governance kufanele sonke thina as role players si-collaborate towards the success of the curricular and co-curricular activities of the institution. Sifisa ke ukusho ukuthi while i-focus yama-annual national speech and prize giving awards ikubantwana, kodwa ngoba sisebenzisana nothisha okuyibona abasebenza closely nabantwana, nabo siba-award ngokuyinikela emsebenzini. Sibonge kakhulu na ku-Department of Education othe wasitashela abantwana esibabiza ngokuthi ama-educator assistants. Yibona ke kakhulu nabesibabonile belibamba iqhaza ekutheni basupporte othisha ukuze umsebenzi wenzeke ngendlela. Nabo-ke ama-educator assistants siwa-awadile, nothisha nabo saba-awada ukwenzela ukuthi okuhle abakwenzayo bangaphezi kodwa baqhubekele phambili. Amazwi okugcina engawadlulisa kubazali abezile bazosupporta ukuthi akudingi ukuthi abantwana sibathathe sibayise emadolobheni, kodwa belapho elokishini beseMontoza belapho bekhona. Kufuneka sibe nokuthembana, basethembe ukuthi nathi singakwazi ukuthi sibalawule abantwana ukuze babe nekusasa elingcono. Ke siyeke ukuthemba abanye abezizwe, izingane zethu sihambise emadolobheni. Nathi at grassroots la sisewembezi singakwazi ukwenza umehluko. Kuningi ke okuhle esisazokwenza nesesikwenzile kuleli viki esiliqedayo. Besine community service delivery event lapho kusizwa khona abantwana abanama barriers nama challenges. Kusho ukuthi ke sikwazile nakhona futhi ukuhlangana nama sister department o health, o DSD, o SAPS nokusupporta ke abantwana bethu sisizana no MIET
ekutheni bonke okama challenges nama barriers abantwana abanawo sikwazi ukuthi sik-address. Sibonga kakhulu, sifisa nje inqubekela phambili emphakathini wethu nasesikoleni sethu nisupporte kakhulu njengoba kade nisupportile in the past. Isikole sethu ke sinabantwana abaningi, sinothisha abaningi. Yiloko esikusebenzisa njenge yardstick ukuthi sibone ukuthi sisenza kahle yini ukuze abazali bangaphezi ukuletha abantwana babo esikoleni sethu. Siyabonga kakhulu. Kusho ukuthi mina invitation ade ngiyitholile ukuthi ke ngizoba i-guest speaker. Ngibhekelele kakhulu ekutheni ke ngikhuthaza abazali, abantwana nothisha ukuthi ikuphi abangakwenza ukuqhubekela phambili umsebenzi omuhle wokuthi kufundiswe izingane nafundiswa futhi zifundiswa in totality. No nje okwami kakhulu ukuthi izingane ziqhubeke zikhuthale and lama values amahle kangaka eziwafunde kulesikole saseMuntuza ziqhubeke nawo njengokusebenza ngokukhandla nano sebenza as a team nanokuthi futhi ke zithi try to excel empilweni ngoba i-excellence is very important ngoba esikhathini samanje kunalento ye-globalization kusho ukuthi nje asicompete sodwa lapha sicompete nabo bonke abantwana abaphuma emhlabeni nabesuka la bema high school bema tertiary bayofunda nezingane ezisuka kuwona wonke umhlaba. Bengisacela nje ukuthi ubrief ababukeli nje ngoba ama graduate osuvule kuwona ukuthi sewufunde wahamba wafika. Mina ukufunda into yami njengamanje nginama bachelor's degrees and diplomas awu 8 with i-PhD lade ngiyenza ngonyaka ozayo futhi if not next year ngaloya nyaka 27 ngizoqhubeka futhi ngifunde but nje cishe ukuyeka kwami mhlambe ngiyoyeka senginama PhD amabili noma amathathu ngoba ukufunda into enhle ngoba nangabe uhola abantu fanele uhole na uphethe isibani ubakhanyisele and kubalekile ukuthi ke ubuye uthi lead by example. So mina nje ngumuntu ofunda isikhathi esiningi nabantwana esikoleni engisihedayo enkomokazini ingakho nabo bekholele ekutheni fanele bafunde nje we are a top achiever school iminyaka eminingi because lokho kwenziwa abantwana ukuthi bafunde ngiyakwenza nami and isikhathi esiningi ngikwenza nabo futhi. Mina ngitholakala khona la eScott ngisebenza enkomokazini ngihlala la edolobheni ngimisela kakhulu ukuthi ke ngibasiza abanye abantu ngoba nesilungu siyasho sithi ke a candle that lights other candles does not lose anything. Nanokuthi ukufunda akufuneki kube i-solitary journey, kufanele kube i-journey ozoyihamba nabanye abantu. Nami bakhona abantu kakhulukazi abangisize kakhulu ekufundeni nanoma ngihlangabezana nama-challenges njengo Mr. Ngcobo nje uMapholoba naye wenza i-PhD njengamanje u-director ku-National Department of Education. Uyena umuntu ongisize kakhulu loyo elekelelana no-supervisor wami uProfessor Anya Philip wase-German. Ezinye-ke izinto-ke nangizwa ama-presentations uthisha wala eMuntuza uthisha omkhulu uSiya uyena umuntu ade ngeke ngibonisane naye ngimokhe naye asho ukuthi no upresente kanjani and so forth and so on. So if kukhona abanye abantu abafisa ukuthi ke ngibasize ngimisele kakhulu ukuthi ke ngibasize so that because ngalesikhathi ngibasiza nalo lwazi enginalo luzokwazi ukuthi ke lugcineke at least futhi lusize nabanye abantu ekutheni ke bazithuthukise. Yabanga ngithola enkomokazini okanye bangeza la i-secretary office nangakuwa abantu bala bangeza e-secretary office baxhumane mhlawumbe nabahloli nama-clerk laphana abanika ama-contacts kama Mr. Mdluli. Mina ngumuntu osebenza waya nje on average ngidlala 5 hours ebusuku, so ngumuntu nje osebenza ngale ndlela le eyisimanga and hence ngishilo ukuthi nangabe abanye abantu bethi banensuku eziwu-365 onyakeni ezami ziwu-385. Ngiyindoda esebenza kakhulu ngoba njengodokotela kubalulekile ukuthi ulwazi olukhona emhlabeni silithuthukise ngoba i-sense ye-PhD noma i-sense ye-doctorate isho ukuthi ke kunolwazi olusha oqhamuke nalo. Kwi-study sami nje njengoba ngigraduate i-PhD kunolwazi olusha engifike nalo ekade lungekho kulento lena kade ngiresearcha ngayo. That is why the PhD degree was awarded to me ukuthi I'm a doctor of philosophy in psychology of education.
engingakusho nje kucishe kubelula kubantwana abafunda la eMontusi okanye mhlawumbe ake ngithi nje ezikoleni zalayo eMphezi ngoba abantwana abaphuma emphakathini owodwa it's so amazing ukuthi abantwana abasendaweni yaselokishini ngoba kuthiwe indawo yaselokishini nama temptations amaningi but ifocus abanayo i-motivation abanayo ne-sense of purpose abanayo is so amazing and othisha balesikole lesi ingane basupporta ngale ndlela le eyisimanga nganje ingane aqhubeke zilalela othisha ngibuye ngibonge futhi nabahloli nabaphathi be education la othukela ekutheni nabe manage education be lead education but inculcate le work ethic nalama values la kothisha njengoba othisha sebawadlulisele enganeni lama values so and it's so interesting into eyenzeka la ukuthi ingane zamantombazane kakhulu izona ezi excela kakhulu because we need more women on top because kuye kube nento eshuwayo ukuthi ke the higher you go the fewer women there are so but ngendlela ekwenzeka ngakhona njengamanje ngathi kuzoba ne revolution so abantu besifazane ne youth abantu besifazane ifikile and that is what we need. Bonga kakhulu mfowethu Ithuba igama lami somnyama uNkuni Sibongo so Auto Pedigree inkampani edayisa imoto used amademo neimoto ezintsha ayikho imoto engekho Auto Pedigree sidayisa nje imoto so besize lana kuzo advertiser sikhombisa ukuthi no sikhona sabantu emphakathini sidayisa nje imoto sikhona kakhulu enkundleni zokuxhumana si-Auto Pedigree siyatholakala ku-TikTok Auto Pedigree ungathola nasepagini lami uLuyanda Nkuna ku-TikTok and then nabantu bayasizakala ngoba mabasireferela abantu kuthina banama-chances okusibanikeze u-2.5 so into kanjalo basireferela abantu kunemali sibapha yona u-2.5 so inkundleni zokuxhumana siyatholakala www.autopedigree.co.za siyabonga mfowethu namhlanje sifike saqhaza mfowethu ngetrophy sifike netrophy lapho sifisile kufika nezinto eziningi kodwa into sifike nayo namhlanje sifike netrophy ngoba besikhathi sethu bese sincane size ngaso lapho so sakwazi ukuthi silethe itrophy A1 asibonge baba ephethini ke nomphakathi umuntu akaveze ukuthi sithokoze kakhulu umcimbi wambe kahle kakhulu siyabonga ngoba bonke abasupportile as a school sikuthokozele kakhulu khona abantu abebekhona kusijabulise kakhulu bonke abebekhona ukubambisana nomfowethu Senze besibambisene naye la kwi-program ukuphathisana uhlelo sincathi silibambe kahle njengokuthunywa kwethu ngoba thina besinika umsebenzi nje ukuthi sibize izikhulumi esigade umcimbi othi uhamba kahle so ngokubambisana ke nomfowethu uSenzo abaningi bayamazi program director sibambisane kahle kakhulu sibonga iaudience ngokusihlonipha while sirana uhlelo abantu abekade beobserve umcimbi nabantu abebekhona batshengise nje ukuzinikela okukhulu nokutshengisa ukusupporta kakhulu while siphethe uhlelo so nje siyabonga kakhulu umcimbi hayi uhambe kahle kakhulu buseqophelweni eliphezulu we are excited i-level is always growing sihle sibuka nje iminyaka neminyaka nyaka nonyaka lomcimbi siyawubona uyakhulu usuku nosuku nje nesikole siyasibongela kakhulu isikole iMontuza okuyisikole sibonayo ukuthi ayisiyathuthuka ngendlela eyisimanga ngoba wathi akhona impela ngafunga ukuthi buke ku-National TV whereas kula eMtshezi siyathuthuka kakhulu esikwazi ukungabongi kakhulu kuma-sponsors wethu especially ukhansela without him ngaba sikwazanga ukuthola le hall okuba kuthiwa besingasebenzisani naye ukusebenzisana kwethu naye kusenza kwazi ukuthola le ndawo besenza khona umnyaka nonyaka wenza isiqiniseko sokuthi indawo siyayithola nokukhona bakhe ube committed ngendlela eyisimanga namhlanje but uMr Madinana wenza isiqiniseko sokuthi uyeka konke to support umcimbi lo ngoba uyazi it's an annual event uma engathi ugejile angaze ngathi ugeje kanjani ngoba uyazi unyaka nonyaka sisuke soba nawo umcimbi njengalo so siyambonga kakhulu nje isupport yakhe esikolweni nasemphakathini siyayibona ngendlela eyisimanga nje angayeki ukwenza okuhle ngibingelele kwababukele bakhaya okhulumayo nguAzotha ngoba ngilapha ekulolu hlelo lwesikole bengicele ukuthi ngizoxhuma iradio into engaziwa ngayo ukuxhuma iradio kuyo yonke imicimbi ekhona ngijwayele impela kakhulu ukuhamba imicimbi imishado imembeso amaphathi kanye nokwengane ngihlale ngikhona kuyo yonke indawo la engitholakala khona inombolo zami engifoneleka kuzo nengikwazi ukutholakala kuzona ku WhatsApp u062 019 6235
062 019 6235 u-Azotha uma ufonela lezi namba akekho omunye ongamthola. Ngiyabonga kakhulu.